South Africa siyabingelela kuphina kuplan khona ngendawo ngibingelo Thuleleni igama ngumduduzo ngomkhwanazi. Inhlangano ke siphuma kuyo iThuleleni Organization okuyinhlangano ke yomphakathi engenza inzuzo NPO. Sinibiyela ke namhlanje ke singapha endaweni yasemaphephetheni. Angazi noma emaphephethweni noma emaphephetheni kodwa kunjalo nje bazosha bakhona. Singapha ke emzini wakamaphumulo lapho esicelwe khona ukuthi ke asize ngapha nanto ke usizi olwembethe ke umndeni walapha ekhaya luka bhoti wakhona lapha egcekeni ekhaya onenkinga ke yezinsumpa engazothi zivele ebusweni. Thina ke njengenhlangano yokuthuleni asinalutho ephaketheni asinalutho esandleni but ke okwethu ke kube ukuthi ke lo soke ecela usizo ke ngalokho ukukhala ngakho kusuke kumphethe siyesondele kuyena masinamandla ukuthi sifinyelele eduze kwakhe sizozwa bese ke sibuya ke sizomcela usizo kwiSouth Africa kanye nasemhlabeni wonke jikelele kulabo abayothinteka baye bakwazi ke mhlawumbe ukuphakamisa isandla bamlekelele uma ngabe kukhona okucelakala abanamandla ukuthi bangakwazi ukuthi ke bakwenze ukuthi ke akwazi lo osuke ecela usizo ukuthi ke asizakale. Namanje uNkulunkulu usithwalileke wazozosibeka la sikhona yize ke singenalutho kodwa ke sifikile ngomsakathixo sila esikhona njengamanje ke udadewethu lokhu yena ke othe wasicela ukuthi size ngapha olandela uThuleleni. Ngicela nje ukuthi ngiqale kuyena. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Igama bani sisi? Ufikile wagwala. Yebo kephi? Emaphephetheni emgangeni Sigodi. Isemgangeni Sigodi. Yebo. Sisiwena uthinta uThuleleni. Yebo mina ngithinta uThuleleni ngicelela ubhuti usizo ngoba ngibona ubhuti ukuthi hayi kunzima sike sibone uThuleleni ebasiza abanye. Ngabona mhlawumbe ubhuti naye ngasizakala ngoba uhlezi ekhala nangomsebenzi ethi uyofesa akaqashwa ndawo. Ngabona mhlawumbe ukuthi iyo mhlawumbe lenkinga emenza ukuthi abantu bayamxwaya. Ngicela ke last week nje ngakhuluma namhlanje bangiphendula ngalo usuku uThuleleni njengoba sebefikile namhlanje bazozwa inkinga kabhuti. Yebo. Imqale nini lento ngokwazi wakho? Ubhuti angisazi neminyaka nami nangimazi sanda kufika lana. Into engithuse kakhulu ukuthi efika bekungenjeni manje ziyaqhubeka nje ziyakhula zimvala ngisho amehlo yonke indawo ngase ngiyathinteka. Yebo. Cha siyabonga nathi ukuthi ube ilunga lakaThuleleni eliphinde futhi libe nozwelo emphakathini nasezweni sonke nakubantu bakhele ngoba neBhayibheli liyasho lithanda umakhelwane wakho njengoba usithanda wena. Akasazi yena but sithinte wena omakhelwane wakhona lapha ekhaya ukuthi ulibone usizo. Siyazi ke abaningi bazozibuza ukuthi hayibo nathi kade sasicela cha ngane zawethu ngiyakucacisa lokho ngiyakuphinda futhi uTwaye belusiphethe ngonyaka odlule nangonyaka olandela lo ophelile yilo lo dwawo lesibambe namanje lokuthi kaThuleleni asinawo amandla asinalo xhaso asinayo ngisho into yokusebenza okuyimoto yokuhambela abantu eyenza ukuthi sikwazi ukufinyelela nawe lapho sokusibiza khona okude khona. Yikho kubona mhlawumbe ngathi kuba kude asikwazi ukufinyelela kubona but osuke seduze nathi uma sithole lelo sente siyakwazi ukuthi sisondeleke ngoba usuke seduze nathi around kwi-perimeter yeTheku but ke uma ukude kuye kube likhuni kakhulu kodwa ke sithemba ukuthi uNkulunkulu uzohamba aze asikhumbule nathi sibe nayo inhlanhla yokuthola lawo masondo ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele kuwena nawe osuke usicela. Ake sikhulume naye ke ubhuti ke esibizele yena. Sawubona bhuti. Yebo bhuti njani? Sikhona ninjani? Ngiyaphila bhuti. Sesiyayibuza nje phela impilo ngoba phela isokwaba into nje ehlala enkwethini yolimo. Umfowethu bani? Umaphumulo Mongeni Sibongo. Okay khona lapha. Khona lapha emgangeni amaphephetheni. Yebo. Kwenzakalani mne wethu nakho sibona nje into esithusayo nami ngathi mangivule ebusuku ngezwa kuhlasimula umzimba nje sengisendele efonini. Kwenzakalani bafu? Ngizothi nje lento mhlambe ngiqala isikole emabanga aphezulu ngoba eprimary bengenje ngokwama imkhango. Yathi mayisimila yaba yinzumba ukuthi mhlambe ongahamba umuntu udokotela wayikhatha wathi uhambe igcwala umzimba wonke mhlambe ngiyabona kodwa kakhulukazi yenziwa nayilanga ukuthi makushisa kakhulu ilanga ivele ivuka uma libe ningi. Yabona nje igcwala wabona nasebusweni mengithi ngifuna umsebenzi abelungu bayangixwaya.
ukuthi mhlambe nangokusizwana ozwelo nami ukuthi mhlambe khona abantu umnyango wabothuleleni uke basiza abanye abantu. Injani lento ibhlungu noma Isiqala ukuba buhlungu manje enye ibuhlungu. Ukuthi phela nje sigcwele umzimba wonke. udokotela owayehlinza wayibona ukuthi izokwazi ukuthi ibuye igcwele umzimba wonke? Yebo wabona ngalesi sikhathi khona inkulu isisinqeni wayikhatha. Yeah. Oh, semakhaya kombe kunoheshe. Yeah. Ngiyewenza sixwaye inkukhu. Okay, udokotela wayibonile ukusiphi isibhedlela? Wakhona la ngasenhlangakazi hospital. Oh, ngala emakhaya. Emakhaya. Okay, kulezi ibhedlela ezinkulu njengabo Nkosi Chief Albert awukazi ufinya khona? Angikaze ngifikelela. Akaze bakubona nje. Ngifike King Edward bengangisizi. Bafike bathini King Edward? King Edward ngangikhanjwe isibhedlela ikliniki kwaMasha ePholi. Bafika banganginaka bathi banginikeza amaphilisi nje bathi abangabe kwazi ukungisiza ngoba lento igcwele umzimba wonke. Bathi awana amaphilisi abakunikona? Bathi mhlambe izodambisa ukuvoma. Bangakujova lutho kuthiwa umjovo lena? Yebo bakho awukho umjovo bangabangijova ngawo. Manje kuphela ivele igcwala isikhumba sonke isesikhumbeni nje ayikho enyameni ngoba mengiyibamba ngitho isesikhumbeni ngaphakathi. Wabo manje mengiyibamba njengalena nje iyanyakaza kanje kodwa nje sibhlungu ke le yabo nje wabo moyithi uyayizwa la ngaphakathi ukuthi ayikho enyameni sesikhumbeni. Futhi manje idinga ukubangulwa. Ngani mhlawumbe noma ifuna idinga umjovo yini mhlawumbe ukuthi bayidambise. Okay, ngiyengizwe la ngokwesintu noma asingazi phela noma ingane kwane sasikhuliswa ngazo noma into yangempela leyo ukuthi makuduma izulu umuntu onensumpa mayishaya ngomshanelo ikhona into enjalo? Hayi lezi ezimi kanje. Zingayibona lezo. Yeah. Yena ke odokotela bathi sifo sini mabesisho igama laso lesi bayasisho ukuthi mhlawumbe ukuthi yini igama lesifo sikuphethe? Abakaze bengichazela mhlambe ngifike labo odokotela babantu mhlambe lebo nje mhlambe abasafika udokotela ngabe ngenalo ulwazi oluphelele ngokwenele nabo. Wena ngokwesintu nawe ukhula engakabi ngaka babethi yini ngesintu ngegama lesintu mhlambe lezizwe imali ekhona babethi uphethwe yini? Iqale ngathi unabhuti iqale ubumkhango yesisuka yavuka imali yanje. Uma ulala ayibhlungu? Hayi ebuhlunganga bhuti kuphela nje ilanga nje le isuka iyenze nje ngisabeke nami. Cha nami impela nje angifuni uqamba manga ngathuka yabo. Eyintweni eziningi sesike sazibona kathuleleni yabo. Kuningi khona okula iphone nje kumina abantu abacela ukune singakwazi ukuthi abantu sibavezele khona ngoba izinto ezisuke zisethweni zomzimba lezi zangasese ezinye but kuningi sesikubonile kathuleni ukuthusayo but nami kulokhu kwangithusa yabo. Ngazibuza ukuthi yini le ngoba isithombe wangithandile ebusuku udade wethu yabo. But ke namhlanje sesiyibona ke manje ngosika ukuthi sisondele sibheke ukuthi ke into kanje sithini uma abantu emphakathini usakwazi ukuya ezitolo? Yebo. Umphakathi uthini? Uthisa kanjani? Nami mhlambe bethuka kodwa abangikhombisi ngibona nje bekhombisana ngami. Edrobheni khona? Nakhona futhi. Uya edrobheni? Yebo. Abakuxwaye semateksi nabakuxwaye? Abanye bayangiqwaya abanye abangiqwayi. Yonke into usakwazi ukuyenza yonke into? Yebo ngiyakwazi ukuyenza kuphela umsebenzi. Phela nami ukhona umndeni enginawo kodwa wona umndeni wami awunayo lento. Njengaleli ikhaya limelwe yimi. Ingane nazo bafa? Yebo. Asinawo futhi lento ayiphumanga nazo right ingane? Yebo. Mne wethu. Kulukhuni. Njengoba ngike ngabeka nje ngathi kuthina kathweleni asikukho esinakho. Nathi nje
siqhwayela kanzima, kodwa-ke siyesithemba uNkulunkulu nabantu be-South Africa ke mangabe sicela usizo kulaba mhlawumbe abangaba nolwazi ukuthi-ke sifo lesi nokuthi uma ngabe ukuthi siyelapheka ngayiphi indlela mhlawumbe, ngoba ngithuza nalokho ukuthi-ke mhlawumbe-ke iy'bhedlela lezo obusuyihambile zibone mhlawumbe kungabalulekile mhlawumbe ukuthi zike zikuse lapha esibhedlela saseNkosi Albert la khona-ke iy'ngcweti lezi ey'thiwa-ke ama-specialist odokotela bake bayohlola bona ukuthi into kanje ingabe bangayilapha kanjani mayilapheka noma bengenziwa njani mhlawumbe-ke ukuyithiba ukuthi ingaqhubeki nje. But-ke siphinde futhi silicele-ke nosizo nasey'bhedlela eziyimele, ngoba ukube-ke amandla sinawo ngabe siyakufaka khona nakhona sesidiphendile kulona-ke izwe nakulabo abathindakala abanamandla ukuthi bekusume bona mhlawumbe ukuthi hayi akeze lo osuke simvezile kaThuleleni bazokwazi mhlawumbe ukuthi-ke bazame ngokwey'bhedlela zabo. Namanje-ke ngiyacela ukuthi nje uzikhulumele kwi-South Africa yonke ilalele ucele nje usizo mnewethu nani South Africa nje ungakhuluma nabo. Yebo, ngizocela ningisize ngesimo engikusona ngoba nami angisasebenzi nala ekhaya futhi mina ngimele ikhaya. Ngiyacela ukuthi nami ngifane nabantu bonke ngoba menginje nabelungu ngixwaya mengifika kubona angisebenzi ngihlezi ekhaya. Ngiyacela-ke abakaThuleleni ukuthi bengisize nase-South Africa yonke mhlawumbe ongaba namandla angisize. Ngiyabonga. Yebo, sisi ngiyacela nawe ngicelele ubhuti usizo South Africa nje izwe yonke. Yebo, sicela bandla nimsize uMashimane lona. Kunzima ukuba indoda uney'ngane awukwazi ukusebenza. La uvela khona abantu bayashalaza mebekubuka, bayasaba ukukubuka. Sicela iSouth Africa mangakhona nje onozwelo eMsamaria nje uvele ulekelele ubhuti ngapha naye ekwazi ukuphila efana nabanye abantu. Yebo, inamba yocingo banganitholaphi mhlawumbe makuthi khona abafuna mhlawumbe kumthinta-ko ubhuti? 076 12 92 450. Iphinde Mashimane. 076 12 92 450. Yep. Kulabantu besintu Mashimane nabo akaze basho lutho. Akekho besangisizile onesintu nje ngoba beke benginikele umakhambane nje mhlambe naye ezwe ngozwelo ngami ukuphela mhlambe nawe engafiki la kufanele afike khona ba kukho eke ngikubona umehluko. Kuye kube nje inhlanga zeyimuke nomoya. Yebo futhi. Kwaze kwalikhona. Thina-ke kaThuleleni ke okakhulu okukhona nje futhi sesigcizela kakhulu nakubantu sigqugquzele ukuthi-ke sizophuma thina sizolitshela izwe nabantu ukuthi sekukhona-ke lezi zifo esizibonayo ngenhloso yokuthi sitholele lo osuke zimphethe isifo usizo, siphinde futhi siqwashise nabantu nokuphinda futhi nakhona sibafundise ukuthi-ke asingabacwasi labo abasuke sibona benezifo ezethusana ezingajwayelekile, but sicela ukuthi nesiphela sibasupporte, sibanike nayo lonke uthando esingabanikeza lona ngoba ukugula okwanawo wonke umuntu ophansi komthunzi welanga. Naye uMashimane akazikhethelanga njengoba nje akazibizelanga lokugula kumphethe, ingabe ukugula engabe yini, ingabe into yabantu noma mhlawumbe into yasemsama siyazi ukuthi yini, but-ke okwethu kuphela ukuthi simeseke simlekelele simthathe njengomuntu ofana nathi nami nawe lapha ekhaya ngoba naye umfanekiso kaNkulunkulu. uNkulunkulu wamdala. Lokho sikubona njengamanje kuphela thina kufuneka sifunde ukuthi-ke sekukhona uhlobo lwesifo esinjengalesi. Yikho-ke okwethu siphumela kunina South Africa sizonikhombisa ukuthi nazi izifo ezikhona ngoba-ke labo-ke abasuke sebeyibonile nabasemandleni kuhulumeni asiyazi ukuthi-ke mhlampe-ke kubona-ke iyiphi mhlampe-ke abakwenzayo ukuthi-ke bafundise izwe ngezifo ezikhona ngoba ezinye zazo izifo ezivela manje, ezinye zazo ebezingekho emandulo esingakaze siyibone sizibona manje, and ezinye zazo ziyizifo zokwakhiwa, zakhiwa ngabantu ngalokho abasuke bekwakha ngazo bekuhlanganisile zibe khona. Ezinye ngabe zokuthakatha, ezinye mhlawumbe angazi ngizothini, kodwa-ke uyazibona ezinye ukuthi-ke
njengamalumbo nje amalumbo ngempela amanye akhiwa ukuhlanganisa kwamakhambi lawa suke bewakha siwabone ngamehlo but futhi nakhona aphinde alapheke amanye awalapheki nawo ngomashimaneke nawo uzoyicela usizo ke sisho ukuthi ke sekukhona ke isifo esinjengalesi ke esithi ke mhlambe sizoke sihambe silifuye nathi igama kuyinqolobane zesizulu ezazi isiZulu ukuthi ke sifo sini lezi. Mina nje Mashimane nawe sithi ngize ngabuza umfundisi lapha ebuhleni ngihambile ngiqonda umfundisi wathi umfundisi Shozi uyalazi yini uChoko ayiwasha kushona yabo wathi ilonda yabo ngitheze ngimkhombisa ngithi mfundisi isifo sini lezi yabo naye ngamuntu qala umuntu ushintsha amagiya yabo kodwa wagcina esekhomba ngakulona uChoko angazi mina Mashimane ngifike mhlawumbe ukuthi ngabe uChoko ngiyibuza ngiyiphendule leli kuphethe hayi uChoko ililonda yebo akulona uChoko lelo semdala izinsumba lezi yebo eses yebo izinsumba ngathini Kodwa sike kagibela noMashimane engisokwini nofice ngisemotweni yebo mina ngiphakathi etekisini yebo kuthe nje begibela ngabona abantu bonke bebheka phansi ilona ilanga leli engaze ngakhuluma naye kuMashimane ukuthi Mashimane akeze awuzami ngabona bonke abantu beshalaza abafuna ukumbuka emehlweni ngani noma babona lento izosuka abantu igxuma ingene kubona cha umphakathi wala emaphephetheni msana kumxwaya ungomunye wesakhamuzi senu siyazi khona ukuthi ke asingeke singathuki njengoba ngithi kwathuka mina kumanje sisuka lapha ezweni lama Westernanda kunomfana ade siyombheka lapha nawo vele wakhukhumala nje isimo la isihlathi singaka yabo but ngithe mangimtshela ukuthi sisaphuthuma ngapha ngimkhombisa uMashimane kwayena uthe lo mfana lento ingamenza aquleke mangasethi uyacabanga ukusho umuntu ogulayo naye wathi kodwa ngingcono mina hayi uMashimane strong ngoba uyahamba nje yonke indawo akho la ngahambi kumcimbini uyahamba yonke indawo yebo abakuthisa kanjani emcimbini abantu Mashimane hayi mhlambe noma kukhona lokho ukuthi nama angibanaki yebo cha yikho ke njengoba ngisho nje ngithi kathuleleni siyesimena lokho ukuthi sifundise ngoba wonke umuntu unelungelo lokuthi vele asabe athuke meqala ukubona into kodwa kubantu sebemjwayele ngicabanga la komakhelwane sebemjwayele ngoba nihlana niyabona ukuthi ayinto futhi lengathelani yebo but kumuntu osuke eqala ukumbona especially ngishiya ingane mhlawumbe nxa seziyabaleka nezingane muhlanga nazo ezingazi lezi ezincanyane yebo cha siyabonga Mashimane ukuthi nje uvulele isifuba sakho sizokubona ushare nathi istory sakho ukuthi sikufunise usizo esithemba yonke mhlawumbe ukuthi uma usizo lukhona ngempela okwelapha into kanje eSouth Africa iyoselekelela ukuthi ukwazi ukuthola usizo mnewethu yebo ke ngithemba ukuthi mhlawumbe labo mhlawumbe wamazwe angaphandle mhlawumbe okwenzeka nifikelela khona mhlawumbe bazokwazi ukuthi mhlawumbe bebe negalelo noma nesandla uba nozwelo ngami siselakho lokugcina hayi siyathemba impela ukuthi njengoba sebefikile abathweleni khona uzothola usizo bhuti siyabonga kakhulu thina ke kathweleni this is what we call Africa bizarre sickness or Africa bizarre diseases because lezi zifo esizivezayo akuzona kuphela ezase-South Africa izifo eziphethe iAfrika yonke jikelele ngoba nabantu bangaphandle kulamazwe angaphandle bayasithinda nabo abanezifo basendele emafonini obona ukuthi ke nabo kubaxakekile akuthina kuphela esila eSouth Africa ngathi siveze izifo kuphela nabo bayangithinta kathweleni abavela koSwazini Mozambique ngisho koGhana bayasenda ubone sengene izithombe nje ukuthi yabo abanye bathi babhala ngeSfrench sayo uthi angikwazi ukubhala lento ngithi yabo bhala ngeEnglish yabo kuze ke ngima translate ke bazo mhlawumbe ukutranslate ka ukuthi bathini yikho sithi ke it's Africa bizarre sickness izifo ke ezingajwayelekile lezi ke sisazoqhubeka ke siziveze ngempela nenhloso ke ukuthola laba abanosizo mina Duduzi kwakamkhwanazi kanye nethimba lonke lakathuleleni ngaphansi kwenhlangano yethu iThuleleni Organization siyabonga siyanithanda nisale kahle emakhaya